Kingfisher, let's see phakathi kunjani. Esibone lo mfana waseMondlo. Hayi lo mfana waseMondlo kahle kahle uyawufaka ukhaphethe. Buka kuhle kanjani. Lo mjida lo ekuthiwa uKennedy. Mina imqashe engabi namona. Buka lesi skebhe lesi ethi ngisiqala nje. Nje. Ade nibone amavidiyo akhona. Sesifaka ukhaphethe manje ngoba sika nje sesi-ready ukuthi sihambe. Ivalo la ayibonakali ngisazophinda ngishuthele enye ividiyo usubona kahle. Kunesivalo la nayibona na ulayini wakhona la khona. Sazofaka ama-strip la ensimbi ukuze emakhoneni soba sihle. Kennedy wale eMondlo ufunye nazi ingama ngokufaka okhaphethi nje nawe nje ungamqasha nje ezokufakela emotweni yakho noma kuthiwa ufaka endlini phansi. Ushaya nje into eqondile. Ngoba ubona nje nawe uyayibonela nje ukuthi ubutsega tsege ubabona umatsole.